vibes manika isabs yazi kodwa bafu mina ngasho athi le ndaba isikhithi lena yazi kodwa bafu mina ngasho athi le ndaba isikhithi lena ungayithi usungayitsheli noyedwa useyithatha umzala wakho lona uhlala eThekwini useyithatha u-anti wakho lona ohlala eGoli useyithatha umzala wakho lona ohlala eThekwini useyithatha nje u-anti wakho lona ohlala eGoli. Kodwa bafo kwakumele ngwazi naseqaleni ukuthi wakahlelwa yiyashi nasesifubeni oshuthi neminye imibe engakwazi wengane yakwethu kodwa manje nami sengiyakubona ukuthi uphila yiphi impilo wengane yakwethu kuthi uzalo phambili nawe uyazi wengane yakwethu kwenziwa yini ukuthi ngikusharele street mase yaziwa umhlaba wonke ukuthi emphakathini nama ngithathwe kanjani awu wengane yakwethu mina ngasho athi le ndaba isikhithi lena yazi kodwa bafu mina ngasho athi le ndaba isikhithi lena ungayithi usungayitsheli noyedwa useyithatha umzala wakho lona ohlala eThekwini useyithatha u-anti wakho lona ohlala eGoli useyithatha umzala wakho lona ohlala eThekwini useyithatha nje u-anti wakho lona ohlala eGoli.